Hey, nawe hayi ushenge hayi ushenge ushutha kanjani sekudini le Huh? Hi, yeah, come back! Come back! Buya lapho, hey, buya! Mbo. Yo, put things again. Hey, Buff. Good. I'm what's up, I don't see? Hey, get you what up? Yabalega. Yabalega. Ow! You're such a driver, man. Bezulu mfundisi. Bezulu. Mfundisi man. Hayibo. Hey, bayicala sakudlala. Kunze bomvu. Yashuba ke manje. Utopilot ubalekelana. Utopilot ubalekelana. Amanzi nawo ukuzwa. Skora kwenzakaleni lapha. Uskora yazi ngithi kumele ngabe uyena nje ukuqala uskora ja. Oh. Ama vivi. Hey, inkosi yama 40. Oh, inkosi yama. Unando suphi mathatha. Ma vivi. Hayi uboneke iplate. Bisexual. Nokwaja phambili amavivi vemu. Asambe. Mavivi phezulu. Azange sodlala la. Oh. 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 Leo try bale moja le. One, go. Second. Oh. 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 Oh.
Kikosi ama 40. Sikia, Nasda. Kikosi ama 40. Melhor para a pessoa de antes de você ficar é bom dizer aí custou você é uma foto você é uma foto Ayanyoro mutu. Ayanyoro mutu. Yanyura lá. Você é uma forte. Você é uma forte. Ikosi. 60-60. Passam. Oh. Passam. 60-60. Passam. Bazulu. 60-60. Aí custou o país. Achou meio aí gostou que ele é mais lindo, né? Aí gostou que é mais lindo, não achou meio que. Ei, aí vou te escolher as melhores abuias no cupo cara. Vou ver uma boa filha. Não gostou! De fotografia! De fotografia! De fotografia! Aí vocês vão jogar com o slow. Kumben. Ya pecha la wala. Kupuka mkochi. Windy. Afundisa siyapasisa. Haya akabuyi. Amasondo nje. Yabona nje amasondo nje. Peste. Deixa eu pegar motel. Piste. Piste. Piste, man. Piste, man. Hey. $95. Hey.
isuke kahle beyibambile. Isuke kahle yazi. Angazi. Score, come on. Skora. Skora. Pezul. Come on, score. Now 200 Now 200. 200. Now 200. Uyawubeka phansi 200. Now 200. Akanyuka uscore. Nayi imali phela ayikho ukuthi seduze sebank ethu. Now 200 score anyuka. Akanyuki lapho skora. Akanyuka Score manje. now 200. Now 200 score anyuka. Risk is a risk. Eh. 200 anyuka. Now 200. Yami ngizoyibeka ku slow. Ngeke ngiphoxe slow. Ngcono ubu slow cha bengizoyibeka. Score yasaba. Ayanyuka manje. Shiti. Balega. Yalibeka 1000 skora kanyuki la. Yuga skora. Susana. Susana. Pezul. Pezul, Susana. Boya. Hayi kadam nje le naye. Uthini? Athi uthini? Yeke inyuke le. Uleka. Usethela isibindi la. Sethela isibindi. 200 yenyuka le. Hayi akabuye. Hey akabuye loyo. Akabuye. Wow, amasonto acela umoya. Hey. Bani bethi zenywa le mali. Hawu. Asimfuna umuntu ozocisha. Bayeke esondweni. 3, 2, 1, go. Ayishintshe kayo.
ayishintshe kaningi sekuyashintsha kaningi hayi ifake umanyala Mathe Wow. Ngishengeza nawo. Ngizizwa ngijabule mfethu ngoba kunjengamazwi ami ngathi mina azizwana uyohluleka la kuhlela khona kunjengamazwi ami namhlanje ngathi umzuzwana akazohluleka kumele uzohluleka kumele nyuka na uzonyuka Ngiyawubeka 200 la uyabuya lo buya Isuke yashintsha yabo beyibambela isuke washintsha nzima lapha phezulu yabo wayishintsha lapha wafaka u3 ngiyosanywa phezulu Spogi I'm Thailand uyanyoba Spogi phezulu Spogi Wow Yabona phezulu sishintshe kakhulu ngasanyo shintshe kakhulu Yabona wayilahla wafaka u3 ngiyosanyuka Beyishintshe kahle Vele wayilahla Akayazi ke mana. Hayi akayazi. Asolo basha. Hey, ushiti mfana. Hey, yabona ushiti mfethu ayizwa ukuthi ithibula ngale. Hey. Na ichi R ngale. Hey, shiti man. Mzansi highlights Boya, come back. Come back. Wow, bese khona la.
Buya Pathizo. Ayakela.